Sanibona, phinde ngibingelele njena namhlanje nangalesi sikhathi nangalo mzuzu kuhlezi kuyintokozo kusukela nje ekujuleni kwenhliziyo yami ukuthi sihlezi njalo sihlangana ngezindaba ezinkulu zasekhaya ezulwini, sihlezi njalo sihlangana nezindaba ezinkulu zemiphefumulo yethu, izindaba ezinkulu ezisiza thina, izindaba ezinkulu ezisibekelayo, izindaba ezinkulu ezisikhululayo, izindaba ezinkulu zikababa ohlala ekhaya ezulwini. Asithandela zona each and every day, athanda ukuthi sizazi, siziqonde, siziphile, sizenze, sizihlenge, sibuye ekudukeni, sibuye ekulahlekeni, sibuye ebubini, sibuye ebumnyameni. Ngoba silapha emhlabeni kuningi ukuduka okukhona abantwana bakaNkulunkulu, kuningi ukulahlekisa okukhona. Especially it's very much easier ukulahlekisa umuntu ongazi. Baze bathi sithi sisho ungazi kuyakhokhela. Ngoba yabo ngale nkathi ungazi ungathatha noma yini because awuqondi ukuthi iloko kuhle iloko kubi. And especially when it comes to abantu ekungazini ukuthi bangumoya kangakanani, ekungazini ukuthi bavela kuNkulunkulu kangakanani, ekungazini ukuthi kumele bakhule kangakanani spiritually. That is when abantu abaningi belahlekiswa. That is when abantu abaningi besuswa ebukhoneni babo la kumele ngabe bahleli khona, besuswa la kumele ngabe balangazelela khona because singabantu kumele sazi kakhulu ukuthi the only when noma the only time you can get to grow, it is growing spiritually. Growing spiritually. Akusizi ukukhula enyameni because inyama iyafa at the end of the day. But in order for you to understand izinto eziningi lapha emhlabeni, you need to grow spiritually. Udinga ukukhula kwezikamoya. Kodwa uma kungenjalo, uma ungekhulile kwezikamoya, ziningi izinto ezizokudukisa, ziningi izinto ozodukiswa ngazo, ziningi izinto ongeze waziqonda. Enhleze wazi ukuthi uma ungakhulile spiritually, you are just like a child. Ufana nomntwana nje kuphela. Ufana nomntwana futhi ungazi lutho. And umntwana ongazi lutho ungamnikeza noma yini. Umntwana ona 2 years akawazi ukuhlukanisa ukuthi yini ebalekile phakathi kokuthi ngidle ikheke nokudla iapula. But yena ngathatha noma ikupha ngithi umzali mayinikeza uthi mni nali ikheke uzothatha lona because akazi ukuthi iapula inempilo kangcono kunekheke. Why? Because akakhulile. But the more ekhula athi sina 10 years I realize ukuthi mangidla ikheke ngiphathwe ikhanda, mangidla ikheke kwenzeka ukuthi kodwa yazi mangidla iapula yazi ngiba namandla, mangidla iapula yazi futhi nje liyangisuthisa, futhi nje linamanzi, futhi nje linamavitamini, futhi nje linempilo because usekhulile usiya understanda kangcono. So singabantu kumele hleze sazi ukuthi the only way you can get to understand many things lapha emhlabeni, it is by growing spiritually. It is by growing ebukhoneni baNkulunkulu. It is by growing to know God for who he really is. It is by growing ukwazi uNkulunkulu ukuthi ungubani, ufunani, ulangazelelani kuthina. Udinga ukuthi senzeni, udinga ukuthi siphile kanjani, udinga ukuthi siphile buphi uhlobo lobungcwele, udinga ukuthi simthobele kuliphi izinga, udinga ukuthi sifinyelele kuphi, udinga ukuthi senze yiphi intando yakhe kangakanani. By understanding that, ngokwazi konke lokho, ingale nkathi sizohlakanipha ngendlela eyisimanga, sizohlakanipha kakhulu ngaqala. But if singakweqondi konke lokho, singakwazi futhi sithanda ukuhlala la singazi khona, ilasodukiseka khona kalula, ilasolahlekiseka khona kalula, ilazongenzeki khona lentando baba bathanda ukuthi yenzeke. Ilakho nimoya ezoyitholela intuba ithi akazi lokuthi kumele adleni ukuthi ngimnikeze lokho, akazi lokuthi kumele agqokeni ukuthi ngimnikeze lokho. Because singabantu uNkulunkulu usiyaleze ngayo yonke into, usiyaleze ukuthi sidleni. Yabo ukudla lokuyimpilo lokho siyaleze ukuthi sikudle, besiyaleze ngoba azi ukuthi kuzosiza thina ngithi. So abantu because abafuna ukwazi ukuthi kuphi ukudla okuright, they do not do any research which food is healthy, they do not do any research which food is a killer, which food ezokulimaza, ikuphi iziphi indlela ezobumnyama, iziphi indlela zokukhanya. People are not interested. Isitha that is why silibele sibaphosela ke yonke inhlobo yento, lonke uhlobo lokudla, lonke uhlobo lwento engekho right, ebhedayo, ezobalimaza futhi ekugcineni kosuku.
Why? Because abazimiselanga ngokufunda, ngokwazi ngabo, ngokuthula imiphefumulo yabo, ngokuzinikela uNkulunkulu, ngokwenza intando kaBaba ohlala ekhaya ezulwini, so that bezokwazi baqonde ukuthi nakho ku-right, nakho kungekho right, nakho kumele ngikwenze, nakho engamele ngikwenze. Abafuni ukufunda lezo zinto abantu. Abafuni ukuqwashiseka. Abafuni iqiniso. Leli qiniso futhi egcina likhulule bona. Leli qiniso egcina isize bona. Leli qiniso futhi egcina ukuthi libafinyelelise ekuphileni okuphakade. But because abantu abafuna ukukhula spiritually, that is when they will remain kids. They will remain bezingane. They will remain kuma realms la khona bezohlezi belingwa, bezohlezi bedraineka i-energy, bezohlezi besesimeni la khona bengasuka lapho bashone phansi. Because empilweni yazi, it's all about aim 100%. It's all about aiming 100%. Ngaso sonke isikhathi ungabashela ufuna ukufinyelela phezulu. But sike sibone nathi when it comes to school, lezi zingane zingena ndaba nokufunda. Azi-aimi lutho. And sokulula ukuthi fail. Kusuke kulula kakhulu. Ethi nje right lapho mangiphasile nje kuphela. Uthisha mafuna assignment faka u0 lapho faka u0 lapho mem. Faka u1 uma ungafaka u1 akunankinga. Lo muntu usuke evele ezinikele ukuthi noma ngafeyila kunandaba kusho lutho. Akanendaba. But if ngaso sonke isikhathi uzo-aima high, uzokufuna konke, bathi aim izulu khona uzowela emafini. But if uzo-aima amafu uzowela laphansi. Athi umuntu sengiyenzela nje. Mase uwenzela nje sinoma kanjani, there's a huge possibility ukuthi ushone phansi. Usuyenzela nje esikoleni just because wonke umuntu uyavuka. There are 100% chances ukuthi ufike ufail lapha esikoleni because awuyili ukuyo-aim ukuyophasa. Awu-aimile ukuyophasa mase ufike esikoleni, but u-aim ukuyokwenzani wena? Ukuyofaka u0, ukuyofaka u1, ukuyofaka u2, ukuyofaka ubani? Ngaleyo ndlela, if sizoqhubeka naleyo mentality, yongafuni ukwazi ngoNkulunkulu, yongafuni ukukhula spiritually, yongafuni ukwenza intando kaNkulunkulu, yongafuni ukumesaba, yongafuni ukumthobela, yongafuni ukusondela kuye, yongafuni ukumkhonza, yongafuni ukugcina imiyalelo yakhe, then ilapho isithi sizokwazi ukuyibusela ke. Siyidangasele sizinzile amachanca emakhanda abantu. Sizonzela amachanca ezingqondweni zabantu. Sizokwazi ukuthumba ingqondo yakho, sithumbe umphefumulo wakho, sidraine amandla akho, sidraine konke. Because you are not intending to grow so much higher. La ungeke uzokwazi khona ukuthi unyakaziseke. Because only a person that is so close can be reachable. Angithi engadonseka buyisole phansi, phansi. But lo yaphezulu ngeke uzumdonsa, ngeke uzumenze lutho. Uzomdonsa kanjani? How can you reach there? Dengane phasa kakhulu esikoleni. Ngeke izi-recheck nithi nizama ukuthi hayi asihambeni sokwenza ngeke. Izokutshela kahle ukuthi mina ngifuna ukuphasa mina. Mina ngifuna 100% mina. Mina ngifuna ukuphuma ngo-A bodwa ka-matric. Ngisho ngathi nizama kangakanani ukuthi hayibo asihambeni sokwenza ukuthi izokutshela kahle ukuthi anginaso isikhathi sakuloko. Leso sikhathi songimoshela ngizongofeza umsebenzi wami. Ngizongayifeza yonke into ekumele ngiyenze mina. Ngenxa yani? Ngenxa yalokho I can't do that. So the more abantu bengenandaba nokukhula spiritually, I repeat this, the more ungazimiselanga ngokwazana noNkulunkulu ngokuphelele, by reaching that level, kulesikhathi sokugcina lesi isitha sithatha konke lokho nakho ukubambile, sifuna ukuphula down ngayo yonke indlela, using many instruments, using many items la emhlabeni, using many people la emhlabeni, using all your friends la emhlabeni, using all your family members la emhlabeni, using all your desires la emhlabeni. So siphela isikhathi lapho khona kumele siqonde ukuthi sekuyisikhathi sokuthi sibuyele kuJehova ngoku-aima 100% spiritually, ngoku-aima ukuhlangana naye, ngokumazi ngokugcwele nangokuphelele spiritually. But if we are not going to aim that, singeke sazimisela ngokuthi sikhule
kwezikamo, because uNkulunkulu ungumoya, nawe ungumoya. But if ungazimiselanga ukukhula ngokukamoya, enyameni into ekhona inkanuko zenyama kuphela. Enyameni into ekhona izinto ezibalekile kuwena kuphela. Enyameni into ekhona isikhathi sakho. Enyameni into ekhona inkanuko zakho. Enyameni into ekhona okubalekile kuwena. But emoyeni into ekhona okubalekile kuJehova. Emoyeni okubalekile ukwenza intando kaNkulunkulu. Okubalekile ukufeza intando yonke nawo uNkulunkulu akuyaleza ngakho. That is what is happening. That is why uNkulunkulu ehlezi abantu ngokomoya ukuze ningaze ufeza izinkanuko zenyama. Nipheleliswe emoyeni. And the more uhambe emoyeni, that is when ukhiqiza zonke izithelo zikamoya. That is when ukutshenge kuvela ukubekezela kuwena, kuvela uthando kuwena. Lungeke uthande emhlabeni. Luvele kodwa kuwena. Kungekho ukubekezela emhlabeni abantu bengabekezelelani. Abantu umuntu adube manje, adinwe manje, shiye manje zonke lezi zinto. But kungaveli kuwena ubekezele. Abantu bexabana balana. Kuwena vele kuvela ukuthula yazi. Kuwena kuvele isineke, gentleness, nobuvi. Abantu bethatha yonke into emhlabeni, they all grab all this thing, I want this, I want that. Yazi kuwena kuvele ukuzithiba kukona konke. Balekele konke, ukushendezele konke, ukushiye konke ngenxa kaJehova, ngenxa yevangeli, ngenxa yokumazi othandewayo, ngenxa yokumazi nokumfuna ngaso sonke isikhathi. Why? Because when ukhula kwezikamoya, and the more you grow spiritually, the more wenza intando kaNkulunkulu, the more uzwazana naye ngokuphelele. So isihloko sethu sithi uNkulunkulu uyazithanda izoni. uNkulunkulu uyazithanda izoni. Ngiyahlala nje ngijula kakhulu ngoNkulunkulu, ngicabanga ukuthi indlela sibekezelela ngayo singabantwana bakhe iyamangalisa. Indlela ababekezelela ngayo bonke abantu ayiqondakali, ngoba indlela akenza ngayo umdali wezulu nomhlaba akekho umuntu ongenza ngayo yazi. Akekho umuntu obekezelela nje uNkulunkulu. Akekho umuntu obekezelela kangaka. Abantu basheshe ukugive up yazi. Abantu basheshe ukulahla ithemba. Abantu basheshe ukucasuka. Abantu basheshe zonke izinto nje kusheshe kuphele. But yazi uNkulunkulu ubekezela kakhulu yazi. Mawucabanga ngezigidi zabantu abagcwele umhlaba wonke, abona kangaka bonke, but uNkulunkulu ababekezelele kangaka. Athi umuntu nje mina ngeke nje Nkosi yami, umuntu nje engane yami ngeke nje umuntu adlwengule ingane yami iphele kanjalo. Ngeke nje umuntu angenza ukuthi kuphele kanjalo. Cabanga into yenziwe kanye kuwena. Usufuna ukwenza something, usuthatha action, usiyaziphindiselela, usuwenza zonke lezi zinto. It's only happened once. Kanye phela. But konke usuyakwenza nje wena. Usiyaziphindiselela, usiyabulala nawe uma kuthi kanjani. Kudlwengula ingane yakho so. How much more lo uNkulunkulu akubuka every day. Okwenziwe eAmerica abantu aba-100,000 okuyisono each and every second. Okwenzeke eAustralia abantu aba-1,000,000 every second. Okwenziwe eSouth Africa, okwenziwe eNigeria, Algeria, Zimbabwe, Malawi, zonke lezi zindawo. Akubuke konke. Imagine lolu hlobo lokubekezela. Imagine lolu hlobo lesineke. Imagine lolu hlobo loxolo. Imagine. So singabantu kuningi kakhulu esona ngakho, kodwa uNkulunkulu usesithanda kunjalo. Kuningi kakhulu esitshengisa ngakho i-out of character kaNkulunkulu, because many people show out of character ngokuthi bangabekezeli, because uNkulunkulu uyabekezela. Ngithi if wena ungabekezeli, you are showing out of character. If uNkulunkulu enothando, wena ungamthanda omunye umuntu, ungamthanda umakhelwane, uthi nje mina ngimzonda ngabosibani bana, you are showing out of character of uNkulunkulu. If uNkulunkulu enesineke,
wona unasesineke nje usucikekile udina awu mina ngeke ngikwazi ukulindana nawe njalo ngilinda awufune sidina kabi. You are showing out of character. Awutshengisa uNkulunkulu. If uNkulunkulu etshengisa ukuzithiba, uNkulunkulu akenzi lutho, akanendaba nalutho, unendaba nawe. Etshengisa ukuzithiba kuyona yonke into. I'm not saying uNkulunkulu naye kumele athande izinto njengawe, athande imali njengawe, athande konke ukuthanda kulangazelela. No, I'm not saying that. But I'm saying ukuthi lokhu ungakwazi ukuzithiba wena, ungakwazi ukuzidela zonke lezi zinto, you are showing out of character away from uNkulunkulu. Uveza ukuthi abukho kangakanani ubuNkulunkulu kuwena. Uveza ukuthi awukakakhuli kangakanani ekukholweni, awukakakhuli kangakanani emoyeni, awukakakhuli kangakanani ekuxhumaneni noJehova umenzi wezulu nomhlaba. And the more ungakakhuli ungakaxhumani naye umdali wakho konke, that is when ungakakhuli. That is when ungakafinyeleli la kumele ufinyelele khona. That is when ungakamazi ngendlela okumele umazi ngayo. That is when ungakapheleli ngendlela okumele uphelele ngayo. Awukakayenzi into ngapha abahlali ekhayizulini. Awukakafinyeleli kulesi sigaba athanda ukuthi ufinyelele kusona. And definitely for sure awukakazofinyelela la uzomlalela khona ngokuphelelisa nangokweqiniso. So uNkulunkulu uyazithanda izoni. Uyazilangazelela kakhulu njalo. So despite izinto eziningi ezenzekayo ezweni, bonke ubunzima, bonke ubuhlungu nezinto eziningi, especially ezisazokwenzeka, uNkulunkulu uyabathanda abantu bakhe futhi akabadeli. Fana nje nomzali, Nkosi yami, ngiyayithanda indlela yazi uNkulunkulu ake aveze ngayo different examples ngezinto esizibonayo, ngezinto ezenzeka kuthina, ngezinto esibhekana nazo. Because kunabazali abaningi lapha emhlabeni abayibona izinto zenzeka. They see things getting different. They see izinto zishintsha. They see izinto indlela eziyangokuya ziphele ngayo. They see indlela eziguquka ngayo in such a way that babona ukuthi akusenje ngendlela efanelekile. Because uNkulunkulu usebenzisa ama-examples a-daily ngezinto ezenzeka kuwena mzali, ngezinto ezenzeka phakathi kwakho nomntwana wakho, ngezinto ezenzeka phakathi kwakho nomndeni wakho, izinto ezenzeka phakathi kwakho nespouse sakho, phakathi kwakho umntwana nothisha wakho, phakathi kwakho thisha nomfundi, phakathi kwakho neboss yakho, phakathi kwakho nabangani bakho, phakathi nazo zonke izinto. With all this interaction, but uNkulunkulu tries to bring his truth to those situations, or taking those situations akwenze kuveze ubuyena ukuthi buka lesimo lesi, buka makwenze ukuthi bese ubheka mina ukuthi wena mawungazizwa ngalendlela ubhekene nalesimo, mina ucabanga ukuthi ngizizwa kanjani uma wenza ngalendlela looking at lesimo. I hope people can understand me ngaloko ngisho njengamanje ukuthi uNkulunkulu takes that kind of situation ngaleso sikhathi athi buka lesimo esikanje nesikanje nakanje. If wena muntu ukwazi ukubehave ngalolu hlobo ngalesi simo, mina ucabanga ukuthi ngizizwa kanjani ke uma usuwenza ngalendlela ngaphambi kobuso bami. So indaba isethenini fana njengomzali ezothanda umntwana wakhe. Say you are a parent, you love your child. Umfana wakho nje Nkosi yami omuhle, umfana wakho nje umthandayo, omlangazelelayo ukuthi aphumelele empilweni, omlangazelelayo ukuthi athole konke, omlangazelelayo ukuthi akhule abe umfana ohloniphayo, akhule abe umfana owenza 1 2 3, akhule abe umntwana obehave ngendlela ethandekayo kuwena. Ngithi nangoku umfana wakho ke avela ngayenzi leyo nto leyo, angakhula abe lo mmeli ofuna ukuthi abe yena, angakhula abe lo thisha ofuna ukuthi abe yena, angakhula abe udokotela lo ofuna ukuthi abe yena, kodwa kunaleyo ndlela abe isigebengu. And you will know as a parent, uzozazi indlela zomntwana wakho, uzowazi ukuthi umntwana wami azobehave ngale ndlela nale ndlela. So umzali ekwazi lokho, number 1, ngeke azathule nakho.
Ngikhuluma ngomzali okuthanda ngampela mina. Ayazi athula azi kahle ukuthi uyisigebengu, azi kahle ukuthi ubugebengu uzofakaphi, azi kahle ubugebengu uzobulala, azi kahle ukuthi ubugebengu uzokwenza u1 no2 no3. Abe siyathula nje sinoma kanjani. Cha. Uzohlala nawe phansi. Ethi mntana mina izindlela zakho usuyiqala njengamanje. Ziyingozi. Nazi indlela zakho usuyiqala njengamanje zizokubulala. Indlela zakho uzoyiqala njengamanje zizokufaka ejele. And angithandi mina ukuthi uye lapha. Angithandi nje mina ukuthi uphele lapha. Angithandi ukuthi kwenze ku1 no2 no3 ngempilo yakho. But into engiyithandayo ukuthi usuke udede bonke lobubi. Khona uzosindisa wena, khona uzosihlenga wena. Manje njengoba utshela konke lokho, uyazi umzali ukuthi emhlabeni ungenzakalani. Uyazi umzali ukuthi emhlabeni izenzo zakho zokulidelaphi. Because ukubona konke uhlakaniphile. Bathi ukuhamba ukubona. Osekubone konke unokuqonda konke. Indlela ebuzwa kwaba phambili. Lo sehambile kule ndlela. Wabona ukuthi hayibo yazi kwenze ku1 no2 no3. Yazi uzobuyela emuva. Kulaba abama offsprings wakhe abachazela ukuthi cha. Ningabe nisahamba kule ndlela. Le ndlela inameva, le ndlela iyahlaba. Thathani le. Otherwise, if those kind of situations they didn't or ama circumstances akanjalo awenzekanga kuyena 100% or pretending yena kodwa ubone kwabanye kwenzeka. Umuntu ohlakaniphile ufunda kwabanye. Umuntu ohlakaniphile ufunda emaphutheni abanye. Ngibonile ukuthi ingane yalapha bibehave ngale ndlela. Yasheshe yafa. Yasheshe ngaphulukisa. Kwasheshe kwenze ku1 no2 no3 ngempilo yayo. So angifuni nami wenze kanjalo umntwana wami. Ngibonile ukuthi naye biphila ngobugebengu. Kwenzakalani kuyona? So ngiyancenga ukuthi ungahambi ngale ndlela nangale. Ngokwenza kwakho kanjalo. That is when umtshengisa uthando umntwana wakho. Now, a parent uyayithanda ingane yakhe. Ayiyale. Ngiyakuyala mntanami, shiya ubugebengu. Ayikhuze, ngiyakukhuza mntanami. Aze ayishaye ezama ngazo zonke izindlela zokuthi ayikhalime nokuthi ayisize. Kukona konke kodwa lokho itholakale ihlongandlebe lendlavini engalaleli futhi engezwa. Kuze kufike lapho khona umzali ethatha isinqumo sokuthi engayifela nokuyifela. Because that's what parents do. Ebona ukuthi Nkosi yami ingane yami kodwa ngiyayithanda nje. Naba abantu sebethi bazoyibophisa, naba abantu sebethi bafuna imali zabo because intshontshile. Athi kulungile ngizoyikhokhela mina. Naba abafuna ukuyifaka ejele athi kulungile ngizoyiyela mina. Because uzama ukuyisindisa ngithi, uzama ukuyihlenga ngithi. Nangu noJesu ebona ukuthi izono zizosibulala. Waze wanikela ngelakhe igazi ukuthi okay ngcono kufe mina ukuze izono zalabantu laba zingababulali kodwa ngazo langegazi lami sikwazi ukuthi zihlanzwe zonke. Bakwazi ukuthi bakuthole ukuphulukisa khona kunjalo, bathole ukusindiswa khona kunjalo. Unfortunately, egcineni kosuku if umntwana eqhubeka eba indlavini ngaleyo ndlela, konke lokho kugcina kube izinhlanga zimuka nomoya nje kuphela. Lo mntwana ahluphe, aqhubeke ahluphe kuze kufinele lapho khona eba sengozini nasengcupheni yokuthi alinyazwe ngabantu. Mhlasimpe bamthungathe umzali kuze kuphoqele ukuthi amfihle sebefuna ukumbulala noma sebefuna ukumbopha. So ngomzalo nothando kuthi noma kufika leso sikhathi lapho eboshwa khona aphinde yazi futhi people of God ngiyafisa understand i-level ne-concept yothando ukuthi uthando lisibekele into ezinkulu kangakanani. Uthando lisibekele inqwaba yezono kangakanani. Uthando aluzikhukhumezi. Uthando lukhulu kangakanani. Uthando lumangaza kangakanani. Athi umntwana esehluphile ke kanjalo waze wangena ejele ngenxa yobukhulu ukuthanda izinto, ngenxa yobukhulu ukuthanda imali, ngenxa yobukhulu ukuthanda impilo esheshayo.
ngenxa yokukhulu ukuhlohlana nabangani, ngenxa yokukhulu ukungezwa, ngenxa yokukhulu ungalaleli, ngenxa yokukhulu ungayaleki, ngenxa yokukhulu angene ejele. Ngumzali onothando. Kuthi noma ifika leso sikhathi eseboshwa, umzali uphinde futhi amvakashele ejele. Aphinde amlethele izimpahla, aphinde amlethele ukudla, aphinde amhambele, amlethele zonke izidingo ezisemqoka. Enza isiqinisekiso sokuthi ukahle ngayo yonke into akayidingayo. Enze njalo umzali, amhambele umntwana wakhe. Now umzali have to bear ukuthi aspende more than mhlambe bekade projectile, more than mhlambe bekade planning, more than mhlambe bekade kumele. Cause ngaso sonke isikhathi kuzomela ukuthi akhiphe konke ke manje ngenxa yalo mntwana ongalaleli, ngenxa yalo mntwana ongezwa, ngenxa yalo mntwana ohamba ngezihoheko zezinkanuko zakhe, ngenxa yalo mntwana ohamba ngokuthanda kwakhe. Now umzali usiyaspenda ke manje. Cause lo mntwana ongumoni uzifaka einkingeni njalo, ebekhuziwe, ebexwayisiwe, ebeyaliwe. Umzali aphinde asebenzise zonke izimali zokugcina, egibela, eqeqa inkantolo, emajele, ehlukumezekile futhi emphefumulweni ngumntwana wakhe. Phinde futhi kumele eqekwe esemsebenzini because kumele i-court date namhlanje kiwe enkantolo. Phinde futhi umntwana wakhe uyakhala lapha ejele, kumele amlethele, uyagodola inguba azanele. Ulambile lapha ejele kudliwa kabili kuphela, yena ekhaya ejele ukudla u7. Uyaqeqa umzali, uyamlandelela, uyaqeqa umzali, wenza zonke lezi zinto. Mind you, akumnandi ukubona umntwana wakho engaphakathi, ngoba akasazodla kahle, ngoba akasahleli nabantu abangabazali bakhe abamthandayo, futhi akasahleli nabantu abanendaba naye, kodwa usehleli nabantu abangenandaba naye, abahlukahlukene, futhi abanye abaningi abayingozi. Futhi kungenzeka nanoma yini kuye, nanoma ngasiphi isikhathi. Lapha ngaphakathi bengamshaya, lapha ngaphakathi bengamfukuzisa, lapha ngaphakathi bengamdlwengula, lapha ngaphakathi bengamthwalisa kanzima, lapha ngaphakathi bengamhlukumeza noma ngayiphi indlela, nanoma ngaluphi uhlobo, nanoma ngasiphi isikhathi. Futhi okukhulu kakhulu, lapha ngaphakathi bengambulala. Kodwa futhi amagama alibele letha umzali kumntwana wakhe, amazwi ethemba ukuthi bekezela mntanami, uzophuma lapha. Uma nje wena uziphathe kahle, wabekezela, walalela amaphoyisa, wenza konke, bazosehlisa isigwebo sakho, kuzoncitshiswa konke. Ngoba uma uziphatha kahle, bazokudedela maduzane kakhulu nakuqala. Sorry. Siyona kakhulu singabantu lapha emhlabeni, sishilela kakhulu singabantu zonke insuku. And akekho umntwana athi meqala eshelela, uma enomzali omthandayo, angamtshela ukuthi mntanami ngeke uyabheda njengamanje, awenzi kahle njengamanje. Uma emthanda ngokweqiniso, and lo mzali oyitshela ingane yakhe iqiniso, uyitshelela ukuthi isizakale, uyitshelela ukuthi ingafinyeleli la ezoba sebuhlungwini khona kusasa, uyitshelela ukuthi ingafinyeleli la izoyisola khona kusasa ngama-actions wayo, uyitshelela ukuthi izisindise, izisize yona. So njengamanje siphila esikhathini lapho khona sona ngane, wonke uhlobo lesono ilona lusiqhelisa noNkulunkulu. Lokhu uhlobo lesono ilona lusilahlekisa nayo yonke into, whether ukubhema, whether ukuphuza, whether imfebo, whether ikona konke lokho.
because ngalesikhathi uphuza noma ngenkathi ufeba umzali wakho uzokuyala athi mntanami hayi le mfebe izokulahlekisa ngempilo yakho, izokwenza impilo yakho ibe encane, izokwenza futhi ube nezifo. Umntwana aqhubeke nakho kusamnandi kithi lama boyfriend lamaningi kusamnandi ukuthi awashintsha. And then mase sibonile isithi ukuthi okay uyakuthanda lokho sikunikeze wonke lama boyfriends lawo. And mase sikunikezile all these boyfriends kwenzakalani kuwena? Uzowathatha and grab them because usayilandela le mpilo isamnandi kithi usayishisekela. Umzali nje angeke ebusheni bakhe. And then mase ubophekile kuleyo mfebo leyo uzobe usuyisigqila sakho konke. Uzobe usuyisigqila socansi. Uzobe usuyisigqila salesifo. Suyisigqila sokuthi kumele ulanda amaphilisi njalo lapha eclinic each and every month. Uyathanda yini? And then also usuphethe leso sifo ke. Let's say usufikele kwizinga le-AIDS. Usulele lapha empedeni. Ubani futhi omela libele gqiqa ehambisa wena ezibhedlela? Kuma AIDS center. Again the same mzali. Ubani futhi kumele akulibele ekulethile ukudla esibhedlela kwi-AIDS center. Again futhi the same mzali. Ubani futhi kumele ngaso sonke isikhathi asebenze ngokusemandleni akhe ezikhandle sondela kuwena ezokunikeza ithemba mntanami uzophila uza amaphilisi akho. Akusiyena futhi the same mzali. Lo bekuyalile. Kodwa manje uyaqhubeka ukulandela. Njengamanje umzali futhi ube wenza ezinye izinto ngempilo. But wenzani? Uphipha wena manje. Because wena ufuna ukulalela ngithi. Afuna ukwenza lento ade kuyala ngayo ade kutshela yona. Njengamanje umzali lezi izingane zakho because ade ufeba ngithi bungafebeli bubuya nezingane ziwu10 manje la endlini. Akuseyena kumele akhwithe umsebenzi. Anakekele lezi izingane noma asebenze kanzima double job. Emdala uma wakho eno 45. They have to work hard for you now. Because why? Because wena uhlulekile ukulalela. But the same mzali kubuye kuthanda uzolibele kuhlangazela kushisekela. Manje uyakumnandi ukubona usulele lapha empedeni usumncane kumzimba. Usuzacile. Usiyaqhubula futhi. Kuhle kwakho usana 2 years. Kuhle kwakho usana 2 months. Uyakubeletha manje. Kuhle kwakho usemncane. Because ufuna ngokukhulu, ufuna ukubuyela back to square one. Kunzima. Indlela abantu abangalaleli ngayo nendlela okugcina iqiniso likaNkulunkulu lingeze lafinyelela kubona ngenxa ongazikhandli ukulalela uJehova umdali wezulu nomhlaba. We live in times la khona iqiniso lishendezelwa in such a way that ngokushendezwa kwalo that is when abantu belahleka, that is when abantu beduka ngoba balifuni. Yazi singabantu siphila uthandweni lukaNkulunkulu asithanda ngalo ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini, esithanda ngeqiniso, esithanda ngeziyalo, esithanda ngombhalo ongcwele, iBhayibheli. Nakho konke okulusizo nokukhululayo. Kodwa uma singezwa abantwana bakaNkulunkulu, singakulaleli konke ubaba ohlala ekhaya ezulwini asiyala ngakho, ilapho isitha nesono sithola ithuba nentuba yokubopha. Because isono siyakubopha. Bonke abenza okubi futhi uma sesibabophile siyabacindezela because ngale nkathi isono singayekeki usuyisigqila sayo. Into uma isigqila sayo ufana nani? Ufana nesiboshwa sayo. Ufana nokuthi kubophila ngithi. Because usuyenza noma ungasathandi. Umuntu ohlele ejele uyisiboshwa sakhona. And then ngale nkathi eyisiboshwa sakhona lapha ejele uhleli noma engasathanda ngithi. So uhlala kwakhe la noma engasathandi kangakanani eyisiboshwa sakhona lapha ejele. Ingale nkathi esiyisigqila ke. Because uyathanda ukuhlala ejele, that's the question. Uyathanda ukuhlala ejele? No, akathandi. But usehleli khona. Naso isono.
uyasenza ngithi uyaphuza. Many people bazi bakhale athi umuntu angisathanda ukuphuza yazi angisathanda ukwenza ukuthi but useyisigqila sayo usebophekile but bekade yaleziwe engakakuqali lokho ukuthi ungakwenzi kuzokulimaza kuzokubopha because umzali uqala kuyale yazi nangu umzali uNkulunkulu uyakuyala ngeqiniso ukuthi ungakwenzi 1 no 2 no 3 but wena uzibona uhlakaniphila ngithi uye kona kunjalo because ubona kumnyandi utshala bune taste bunoshukela bunanani and the more usukwenza lokho that is the more uNkulunkulu umshiya and the more kushiya uyoba isigqilo uyoboshwa yibo libatshala noma ungasathandi mase sibukubophile lapha in that hellhole usuphuza usuyisibotho aqhubeka kulandele futhi uNkulunkulu aqhubeka kulangazelele futhi umdali wezwe nomhlaba ngale nkathi isizwe sesitholile intuba ukuthi ngamenza njani ngale nkathi sesigiqabeza ngalo lonke uhlobo lwenhlupho ongalicabanga olukhona lapha emhlabeni dikuhluphe ngosizi lwezimali imali yakhe siyaphela iphelelo tshaleni manje imali yakhe siyaphela iphelela because when uthenga yonke into ngithi uthanda yonke into isanda izinto ezimnandi uthanda ukudla ku1 no 2 no 3 izophelela lapha imali yakho uyakhala wena you had money but you spent it so wrongfully izophelela lapho because awukwazanga ukubalekile awukufunanga futhi ukubalekile but wena walandela lokho ukuthandwa nguwe ngesikhathi sakho walandela lokho ukuthanda nguwe ngumzuzu othandwa nguwe futhi usuyisiqhila ke manje usuhluphekile usunosizi lwemali ayethi uthatha ukudla abapizza namaburger njalo ngenyanga loya 200 ospendela kwipizza bingaphumi impupho ezo2 because njengamanje ukudla kusasothisi njengamanje ingane ehlezi ikhala but uthenga ipizza ngithi zadla ingane sajabula zasotha ngaleso sikhathi bese ziyalamba after a week because uthenga impupho eyodwa 10 kg yodwa kodwa wazi ngasothi uthi uhlala nengane ezo6 bukujimela ipizza wena usizi lokudla because abantu abamnyama basabatshala basenendaba nokuthi bathola ukudla la uvela khona la ungabizi khona because it's just imbewu let's say imbewu 50 rand masutshalile ufakeza u100 imagine uzophuma ukudla ongakanani lapha amaklabisha u100 yes let's say ngiyaza survive wonke but awu90 ngasuthi sinqwaba yabantu ngo50 rand abanga awu90 ke o20 rand abangakulapha but because awufunanga lokho washiya lapha imvelaphi yakho wagijimela esonweni wena wagijimela kuloko kuningekayo bese uthwala usizi lokudla ukukhala you forever cry because usesonweni uthanda ukubhukuda kusona ngithi you will forever cry khaliselelo soka lakho liyakushaya liyakubhonya you will forever cry khaliselo umsebenzi wakho lo uyakuhlukumeza you will forever cry because ufune wona umsebenzi angithi ukudlula uNkulunkulu ufune yona injabulo esikhashana ukudlula uNkulunkulu ufune kona konke okwalapha emhlabeni okudlula uNkulunkulu umenzi wezwe nomhlaba ufune kona konke uhlezi ukhala ngemali imali yasiphelele hayi lemsebenzi ayikho konke lokunje kanje because awufuna ngalo uNkulunkulu adize kunikeza kona ukuswela izinto zesheshe kuphela njengamanje ukwesela kwandile ukugula nazi izifo zoshukela zingena ngokudla okudliwayo xhafa zamafutha ngithi njengamanje xhafa zosawoti njengamanje awushukela lonke uhlobo xhafa zotshwala utshwala noshukela ongaka you will get sick sibindi sakho soba nenkinga you will get sick usawoti uyagulisa uyakubulala uyakuncuza kancane you will get sick ukuhlupheka inhlupheko iyeza kakhulu ezweni ukuhlushekisa ukuthi ushile lapha bekumele uphile khona ukushawa ukulimala nazo zonke iziqalekiso
ongazicabanga ezikhona lapha emhlabeni. Because if ungasifunanga isibusiso, definitely isiqalekisi. If you do not work for isibusiso, usebenzelani? Usebenzela isiqalekisi. Zonke lezi ziqalekisi engikhulume ngazo. Qalekisa kuzo zonke izinto. Qalekisa enhluphekweni. Hlupheke noma ungasathandi. Eshawa, uyalimala, kwenzeka zonke lezi zinto, uyagula konke. Why? Because ushilo uJehova. Ushilo imiyalelo yakhe. Ushilo intando yakhe. Ushilo konke ade kuyaleza ngakho. Ngale nkathi usuqala ke usuhlupheka ke manje. Kodwa uNkulunkulu unothando yazi. Umzali wethu ongcwele ohlala ekhaya ezulwini uyazama ukuthi abantwana bakhe abakhalime ngokubatshela iqiniso lakhe leli abalishaya indiva mihla yonke ngakho konke, bese gcineni bangene enkingeni ngezinhlupheko nangezinkinga eziningi. So what the Lord is trying ukuthi iqiniso lakhe ligreed nanoma ukephi. Yesu sulahlekile wasuka emthethweni wakhe ngithi wakushiya konke lokho akade ethi wenzi, wakushiya konke lokho ade kuyaleza ngakho, wakushiya konke lokho obekuzokusiza kuwena. Kodwa uthi noma usulele kulo mbhede athi waphuze phela amaphilisi khona uzophila. Uthi noma usejele athi mntana manje siphathe kahle phela khona bezosheshe bayehlise le sentence yakho. Uthi noma usuqala usudla ukudla okungekho right athi ushiye ngoba kuzokubulala. Iyeke lento. Uthi noma usebenza athi hayi kulo msebenzi wakho at least ibeka imali, and then mase usuyibekile imali uzokwazi ukuthi at least uqale ibhizinisi lakho. Lelo bhizinisi lakho lizokubuyisela ekuthenini uqonde ukuthi ngingakwazi kanjani ukuzisiza mina, ngingakwazi kanjani ukubuyisa, ngingakwazi kanjani ukuthi ngaso sonke isikhathi kube ngami, ukuze isikhathi saNkulunkulu sohlezi khona, ukuze uNkulunkulu ngikwazi ukuthi ngimkhonze. Because bonke ubugqila buzobususa ebukhoneni baNkulunkulu, bonke ubugqila buzokwenza ungabi nandaba noNkulunkulu. Buzokulahlekisa nempilo yakhe ngonaphakade, kuzokulahlekisa nothando lo mdalo wezulu nomhlaba, kuzolahlekisa nobukhona baNkulunkulu. Iqiniso utshelwa khona lapho. uNkulunkulu akulandele khona lapha ejele. Njengamanje uNkulunkulu kumele adlale enkulu indima ukuthi abantu abalandele noma besezonweni. Ivangeli lishunyele every day. Lishunyele emafonini, lishunyele ezinkundleni zonke zokuxhumana, TikTok, YouTube, Instagram, Twitter, yonke indawo, WhatsApp. Akulandele khona lapho. Ko TV nikijimela umabona ukuthi anilandele khona lapho. The Lord have to work more. Indlela isimanga because abantu bamshiyile bamlahlile. Njengalo mzali manje kumele yeke yonke into, akwithe yonke into engayenza, agijimela alandele ingane zakhe noma lapho zikhona. Enjalo akathanda ukuyibona because uNkulunkulu akathanda ukubona ulibe ludla kabi, ukudla okuzokulimaza, ulibe ludla kabi, ukudla okuzokubulala, ulibe ludla kabi, ukudla ozokunciphisela impilo yakho. Akathanda ukubona lokho. Akathanda ukubona kwenzeka lokho empilweni yakho. Akakuthandi neze. Akathanda ukubona ulibe luphuza. Kubuhlungu kuyena because uyazi ukuthi kuzokwenzakalani kusasa. Akathanda ukubona ulibe lubhema because uyazi ukuthi nje demokulimala amaphapha akho kwenzakalani kuwena ngaphakathi. Akakuthanda ukubona konke lokho kwenzeka. That is why libe liqhubeka kuyala khona njalo. Khona lapho. Aqhubeka kuyala umdalo wezulu nomhlaba. Because akakuthanda konke lokho akubona kwenza ngempilo yakho. Aqhubeka kulandele. But utholakala kwenzani? But kukwena ukuthi noma ususejele lapho uyafisa nokukhululeka, uyafisa nokuphulukiswa, uyafisa nokwenza intando kaNkulunkulu, uyafisa nokubuyisana naye, uyafisa nokuzisiza because it's all about helping yourself. So indlela azithanda ngayo izoni ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini ongcwele uze avumele abathandiweyo bakhe abalungileyo abangcwele njengoJesu wayelungile engcwele futhi namanje usanjalo. uJesu ulungile ungcwele wasuka esihlalweni sakhe weza lapha emhlabeni ezofela izoni nathi abangcwele
Because ngamfelelana umuntu owenza kahle. Sorry. But wezofela zonke izoni bonke abantu abonayo. Bonikela ngelakhe igazi. Lakobhoza enqabeni. Enzela wena ukuthi uphulukise ukuthi usindise usizakale wena muntu. Enzela uqobo lwakho. So uJehova uvumela abahle ukuthi bakudele konke ngenxa yezoni. Abalungileyo bakushiye konke ngenxa yezoni. Khona zizophulukiswa zisindiswe. And abaningi banikela ngokuphila kwabo. Abanye bazila ukudla. Azile umuntu izinyanga. Izinsuku, amaviki, 40 days aboMose. Kwakwenzelwana uMose? uMose wayengonanga ngalutho. Kodwa wazila lo 40 days. Ezilela ukuthi kuzoletha imiyalelo kaNkulunkulu. Ezela ukuzokhulula inqwaba yabantu bese kuthunjweni. Walamba so imagine engadli engenandaba futhi nalokho. uNkulunkulu abadedela abathandiwe bakhe ukuthi bashawe ngenxa yevangeli, abadedele balinyazwe bezwe ubuhlungu bakhale. oPawuli bahamba izindawo ezinkulu, behamba izindawo eziningi, amazwe ngamazwe, behambela ivangeli nje, behambela ukuthi kuphulukise izoni, behambela ukuthi kusindiswe abantu abangezwa. Bazila ukudla, badele konke, badele imndeni, badele imali, badele ukudla, badele everything. Ngenxa yani yezoni? Because awukudeleli konke, ukudelela ukuthi nje urelaxe, uthi okay sengikudelele. So what? Ukudelela ukuthi izoni zazi iqiniso. Ukuthi umoya kaNkulunkulu uhlale kuwena bese zazile iqiniso, bese siyakwazi ukuthi ziphulukiswe. So uNkulunkulu abadedela abathandiwe bakhe abalungileyo ukuthi bakudele konke. Kwamdedela uJesu. Because yena uJesu wathi ngizosuka mina baba, ngiyobafela balabantu laba. Kwamdedela uNkulunkulu. Wayengasho ukuthi cha. Ngibadeserve. Labantu ubona kakhulu buka bangcwele kanjani. Kodwa wathi kulungile. And namanje that is why abantu besathethelelwa izono ngenxa yegazi likaJesu. That is why namanje besaphulukisa abantu ngenxa yegazi likaJesu. That is why besaphila abantu ngenxa yegazi likaJesu. That is why usaphila noma wona ngenxa yegazi likaJesu. That is why noma usabhema ubhema ungafi ngenxa yegazi likaJesu. That is why noma uphuze ungafi uphile many years uqhubeka uphuze ngenxa yegazi likaJesu. That is why uthi uzihlalele kuvele pop up imessage oyidingayo on your YouTube. Umyalezo edingo wena ngenxa yegazi likaJesu. Kusuke abantu bedele yonke into. Whether badela their degrees, their whatever. Kudelela wena moni. Uzulazi iqiniso, uzulithole, uzusizakale. Badele konke abangakwenza. Konke ngesikhathi sabo. Ngenxa yakho. And labantu bangabameli beziboshwa. Bezama ukuzikhulula ngezindlela eziningi. Imagine ukuzosuka umuntu ongenasici. Because ummeli akanamacala yena. Mhlawumbe unawo wakhe eceleni, but that's not the matter. Kuzosuka umuntu ongenacala. Azokuvumela amacala akhe singacela manje. Usibani bani ubonile kanje. Kodwa akunxusele kumanje, akuncengela. Engincengela ukuthi uthethelele. And njengamanje kusuka abantu abangenasono. Bavuke ebusuku bakhuleka kunxusela abantu. Abacelele Nkosi, yabacelela Nkosi, yabacelela. And ummeli baseza kuwena athi yaze senze njani, akuplanise ngempela. Athi yaze ukuze imali isheshe noma yehlise isigwebo sakho. Yazi nazivele selivumelile icala. Asisho ukuthi okay ukuthi ukwenzile, but ngeke uzophinda uzokwenza. Futhi uzimisela ukwenza 1 or 2 or 3. Nizivumelana ukuthi okay sizokwenza kanje, sizokhuluma kanje. Nizivumelana ukuthi ngizokunegotiatela kwemanje so that sokwazi ukuthi kuthethelele, so that sokwazi ukuthi isigwebo sakho singabe 25 years but at least sibe 10 years. Ekuncengela kwemanje. But umuntu avela atholakale
isiboshwa sitholakala siphika nabanye abantu emaceleni, siphika nezinye iziboshwa, siphika nabanye abantu abakhuluma ezinye izinto. Bathi hayi budlala ngawe leyo, ayikho leyo nto, umuntu odlungulile iminyaka iwukuthi. Whether uyavuma noma uvuma, kanti akukho njalo. Ummeli uyayazi manje. Ummeli uyamazi, uyalazi ijaji ukuthi licabanga kanjani, lisebenza kanjani. Futhi uyalazi uhlobo lecala olenzile ukuthi lolu lidilwa kanje kanje nalo. So ngale nkathi kuyala ethi hlezi wenza kanje noma sokhuluma kanje sokunisela ngale ndlela nangale ndlela, usiza wena egcineni kosuku because uyazi ukuthi kuzokwenzakalani kusasa. But if uzobhika nabanye abantu wena ukuthi ayikho leyo nto, then fika athi ummeli ubofika uvume lapho kwimantshi, uvele wena ufike ulinqabe icala, uzosizakala kanjani? Because ufika ulinqabe icala likulahle kanjalo icala, uzothina ummeli wakho? Hawu besivumelene nje ukuthi sikwenza kanje, wenze njani kanti selikulahlile? Uzokwenza njani phinde ublame ummeli futhi ube kuwena uhambe away? So sisesikhathini lapho khona even noma iqiniso lifika kubantu ukuthi bantu baNkulunkulu vuma namacala enu nithethelelwe izono zenu uNkulunkulu. Guqa ngedolo lakho ucela intethelelo kuba uhlale ekhaya izolo uzokuthethelela. Uthi Nkosi ngonile ebese wenza kanje kanje, ungabe usona ke nawe. Uzokuthethelela uba uhlale ekhaya izolini. Uphike nabanye abantu ukuthi hayi noma singona vele ubaba uJehova ubathanda bonke abantu bakhe. Ayikho leyo nto. There is nothing like that emhlabeni. And especially izulu ayikho into kanjalo. uNkulunkulu uyazisonda isono. But wena ufuna ukuhlala naso ngenkani. And abantu abaningi abathanda izono basuke bengenandaba vele noNkulunkulu. Basuke bengenandaba vele nezinto futhi ezizoba usizo kubona. Basuke bengenandaba vele. But uthando lwezoni kuNkulunkulu alikaze lwaphela. Alikaze lwaphela kuJehova umenzi wezulu nomhlaba. Ngoba uyazilandela. Zingamfuni zinjalo, azilandele. Zimbalekele azilandele. Kodwa aqhubeke azilandele. Azondle. Uthi uwona lapha emhlabeni futhi ubuya lapha aqhubeka kondla uNkulunkulu. Futhi ubuya aqhubeka akuphilisa uNkulunkulu. Aqhubeka akunakekele, akunikeze ithemba, akunikeze ithuba ekulangazelela ukukusiza ngazo sonke isikhathi. Alethe zonke lonke uhlobo lesithunya angaletha ukuthi mhlawumbe lo ngafundisa ngaloko, mhlawumbe lo ngenza ukuthi, mhlawumbe lo aqhubeka azama ukukusiza. But wena utholakala unqaba. Utholakala ungayenzi le nto. Utholakala ungenantshisekelo, ungenaqozo. Utholakala wena ungafuni. Utholakala wena udeda. Utholakala wena wenza umathanda. Utholakala wenza umachanca. Uziphilela umathanda wena. Aqhubeka kulandela uJehova umdali wezulu nomhlaba. Akulandele ngeqiniso. So abantu bayasithanda isono futhi bacwilile kakhulu kuso. Kangangokuba sesibabophile and noNkulunkulu uzama ukubakhulula abasenandaba nenkululeko. Yabo nje beleso sono sithanda kangaka sesikubophile usuyisigqila saso. And uNkulunkulu uzama ukukhulula nalapha egqileni ngokuvakashela ejele, ngokukutshela iqiniso la ukhona umuntu, ngokutshela ukuthi lobo utshwala buzokubulala, ngokutshela ukuthi le nto izokwenza 1 2 no 3. But wena ngokungabi nandaba usubambelele khona. Usushushene nezinye iboshwa. Senijwayelene. Jwayelene nabantu abangenandaba nawe. Jwayelene nabantu abangakuthandi. Jwayelene nabantu abathi awuvele ngoba siyafana kunani. Because iziboshwa into enenza jwayelane ngoba niyafana. Ngoba nayo isiboshwa nawe isiboshwa sonke siyiboshwa. Not that niyathandana. Not that nizosizana nga something. But ngoba niyafana, nishushana ngento eyodwa. Uthi usufika lapha ejele, athi uNkulunkulu enza kahleke, usubophekile, enza kahle ukuze ukhululeke, wenze njani wena? Wenze worse. Uyafika lapha ejele kade umdlwengula, uyaqhubeka nokudlwengula futhi khona lapha ejele. Udlwengula ezinye iboshwa. Guess what? Isentence yakho njengoba 25 izonwetshiwe udilika jele. Because awubonisi ukuthi uyakudeserve ukuphuma. Awubonisi ukuthi uyakudeserve ukuthi uyolalela uNkulunkulu ngaphandle. Ukuthi uyolalela uqhubeke uphile kahle emphakathini nabantu abangaphandle.
but ubonisa ukuthi wena ungaqhubeka uzenzele umathanda, wena ungaqhubeka uzichanasele, wena uyasithanda isono, then uzofela kusona unfortunately. So abantu abasenandaba nenkululeko, because inkululeko iqala eqinisweni. You need the truth to set you free. Iqiniso nekulazi nekunikhulula. You need the truth first so that you can be free. Kumele uvume ukuthi wrong qala. Okuyinto elikhulu kakhulu. Yingakho bengeze bakhululeka abantu abaningi, kodwa uJehova abantu abayizoni usabathandile namuhla. Okuyingakho esababekezelela, esabalandela futhi esabagcinile. Ingozi iyodwa ukuthi kulelo jele unfortunately kungenzeka noma yini. Ingozi ihlezi khona. Qaphela, vuka, lalela, zisize khona uzophulukiswa ungaze waphelelwa isikhathi. Yes, ungabona ngazuthi la emhlabeni wonke umuntu udla lokudla vele. Wonke umuntu uphila lempilo vele. Wonke umuntu wenza kanje. But nabo bayiboshwa njengalawo. Nabo baboshiwe kuleso sono esifana nesakho. Futhi abanendaba nawe. Nawe umuntu unendaba naye. Nawe umuntu unendaba nekusasa lakhe. Naye umuntu unendaba nokwakhe ukuthi mina njengoba ngikulesi sibhedlela, njengoba ngikuleli jele, kuzokwenzakalani. And it's only up to you ukuzisiza wena. Because umuntu ukuhamba hambe kube uyena oyobona umndeni wakhe, ngithi uhamba wedwa. Kuhamba kube uyena oyobona ummeli wakhe, abone whatever. Umuntu akunegotiate nommeli wakhe. Ngeke uzowazi because ungayitshela ukuthi sihleli sonke la ejele. Kanti umuntu umyeni wakhe uyamvakashela ngama-visiting hours. Amtshela ukuthi yazini ukuze ngikwazi ukukhipha asenzeni 1 no 2 no 3. Kanti ubhizi negotiate. Wena uzoyitshela ukuthi uyafana nabo bonke abantu lapha emhlabeni nenza into eyodwa. Kanti ebusuku njalo umuntu uyayikhulekela. Athi Nkosi ngiyafuna ukubiyeka lo mtshalo. Nkosi ngiyafuna ukubiyeka. Ngelinye ilanga uzothi umngane wakho siyophuza nani. Avela athi cha angiyi namhlanje. Uhambe wena uthi hayi mhlawumbe namhlanje kuphela kanti usuyofa. Kanti yena usephulukisiwe, usisukile, ngeke asaphinda zaphuze. Wena utshela ukuthi hayi vele sonke sisasonke kusamnandi sisatanasa nabangani bami bayaphuza vele nami so kanti cha sephumile lapho ushiyile nya. Uyidelile leyo ndlela. Wenza isiqinisekiso sokuthi uyaziphulukisa, uyazisiza yena. Ngoba egcineni kusiza yena. Konke akwenzayo uzenzela yena. So iqiniso kuphela elingakhulula. uNkulunkulu uyazithanda izoni kodwa uyasizonda isono. So njengoba sakuthandile uyisoni, phenduka lapho khona. Shiya lobo tshwala. Shiya lokho kubhema. Shiya lokho bufebe. Shiya lawo manga lawo mona. Galatia 5, please read them njalo. Galatians 5 verse 19. Zonke izithelo zenyama masakhona sasibambile sishiye ukuze ngelinye ilanga singakubophi sikuvalele ejele. Lesithelo senyama sishiye ukuze ngelinye ilanga ungawelelwa yijele ulibe luhleli kusona. Ngoba ngaso sonke isikhathi konke kulele ezandleni zakho. What is it that you negotiate with ummeli wakho? What is it that you negotiate with uNkulunkulu? Ukuzinxusela uthini kuJehova? Uyamncenga yini? Because uyakuthanda ulapho kodwa uyafuna ukuthi ukhululeke. Ngoba uyazi ukuthi nje kulapho kungenzekana noma yini. Njengoba ulelo jele lelo ungafa nokufa. Ejele kwenzekana noma yini. Abantu badlengule emajele. Bagwazana emajele. Awazi ukuthi uplanelwa ini, ezinye izibosho zikuplanela ini. Ungathi usayihlalela kanti nje ungasetshenziswa ngisho iphoyisa ukuthi likufakele poison noma kumuntu ophekayo. Because kunabantu abanama powers abangakwazi ukuthi ba influence abantu abaphekayo ukuthi awufaka ukuthi ekudleni kwasibanibani. Bangakwenza lokho. So we live in a world la khona kunabantu abanama powers ukuthi lo umchobozi, lo akwenze ukuthi ngayi, lo akabulawa, lo akudlo ziningi izinto. So impilo ephilayo zibheke wena ukuthi kusondeza uNkulunkulu noma eqhelisa. Zibheke wena ukuthi kwenzani, ukuthi kusizaphi, ukuthi kulahlekisaphi, ukuthi ikwakhapi nokuthi kukhulisaphi.
nokuthi kubula laphi, nokuthi kuqedelani, nokuthi kwenzela ini. But uNkulunkulu ngoba usakuthandile, usakubekezelile, ngoba usaphila, zisize wena, zikhulule wena, ziqaqe wena kulamafindo lawo obumnyama. Ngoba uwena responsible ukuthi uziqaqe, uwena responsible ukuthi uzikhiphe ogibeni, uwena responsible ukuthi udede kuleso sono, uwena responsible ngayo yonke into enzeke empilweni yakho. Akekho responsible. Yabo esinye isiboshwa onasejele ngeke size sikhiphe, angeke size sikwazi. But izenzo zakho ezizotshengisa ukuthi manje nangu sengibehave ngendlela ehlukile, sengibehave ngendlela eright. And ngale nkathi kubonakala ukuthi okay, yazi begwethu 10 years, kodwa have behave kahle, yazi uyaklina, masithi akaklina wonke ama-toilet, masithi akaklina u-20, uklina u-30, masithi akaklina awasha amabhodwe alapha emajele awu-3, uwasha u-5. Ungahlala ngisho at least 2 years because ummeli wakho engakunegotiate-ela athi nangu wenza kangcono. So it's all about time coming back to uNkulunkulu. Mhlawumbe kumuntu okunxusayo, kumuntu okhulekayo, umncenga ukuthi yazi nginenkinga yokuphuza kanje, uzobona ukuthi yazi ngempela uyazama ukuthi angaphuzi. Inkosi imupha amandla ukuthi anqobe yonke lento. Inkosi imupha amandla ukuthi aphulukise kulesono. Inkosi imsindise ukuthi akwazi ukusinda, aphulukise, abese yaphulukutsha, aphelele ngaphambi kobuso bakho. Ngokwenza kanjalo, that is when uNkulunkulu ezokwazi ukuthi akusindise. That is when uNkulunkulu ezokwazi ukuthi akuphulukise. That is when uNkulunkulu ezokwazi ukuthi abe nawe. That is when uNkulunkulu ezokwazi ukuthi akuhlenge ezintweni zonke. Mangithi zonke, I mean everything. So siphila esikhathini lapho khona konke kulele kuwena, ngoba uNkulunkulu sakuthandile lapho khona. Yabo nje usaphila, isayindlela ovezelwa ngayo uthando, usangahlengwa, usangaphulukiswa, usangaphuma kulelo jele. Ungaze ladilika ijele ladilikela phezu kwakho. Ungaze waqhubeka wona kakhulu up until kuthiwa nanku udilika jele, ngiyozophinde uzophumela. Konke kulele esandleni sakho, konke kulele kuwena, kuncike emandleni akho ukuthi wena wenzani, ukuthi wena uzikhandla ngani, ukuthi wena yini oyenza, yini ongayenzi, yini ozimbandakanya, yini ungazimbandakanya futhi kuyona. So ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu uyazithanda izona, kodwa uyasizonda isono and sizokubulala. Phulukiswa lapho, phulukutsha lapho, hlengwa, buyela kuJehova, buyela kufundeni izwi, buyela ekukhulekeni, buyela ekunxuseni. Sikhathini sokugcina njengamanje isitha sibabophile abantu, and senze isiqinisekiso sokuthi sibabopha bonke ukuze bangalinge baphulukiswe, ukuze bangalinge balahleka, ukuze bangalinge bakhula especially spiritually, ukuze bangalinge bayenze intando kaBaba ohlala ekhaya ezulwini. So konke kuleli isandleni sethu, konke kuncike kuthina ukuthi yini esiyenzele uJehova. Khona ezosandisela, ezosikhulisa, ezosiphulukisa, ngoba imimoya igcwele, iyathumba, iyalahlekisa, iyalahlana, iyadukisana, ikwenza konke. Ubuthakathi bonke buyasebenza, imimoya yonke iyasebenza, konke usebenzela konke kube ngokubi. Kodwa ngoJehova uyakulangazelela ukukuphulukisa, ngoJehova uyakulangazelela ukukusiza, but udinga wona ukuthi usondele, udlale yakhe indima nawe khona izokwazi ukusiza ngempela. Nkosi nje ibe nani, Nkosi nisize kakhulu. Ngakhohlisa uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ngiyacela njena lemiyalezo nidlulisele nakwabanye bakwazi ukuthi bathole ukuphulukisa, bathole ukusizakala, ngoba sikhathini zokugcina njengamanje, sikhathini zobunzima njengamanje, sikhathini zobuhlungu njengamanje, sikhathini ezingekho right njengamanje. But uNkulunkulu kuphela ongasisiza, uNkulunkulu kuphela ongasihlenga, uNkulunkulu kuphela ongasikhulula. Phela masisondela kuyena ngokunxusa nangokuphelele, nangokwenza yakhe intando, nangokupheleliswa kuye, nangosondela eduzane naye, nangokwenza yakhe intando. I repeat, ukwenza yakhe intando. uNkulunkulu usakuthandile siboshwa, uyafuna ukukukhulula, uyafuna ukukusiza, uyafuna ukuthi akwenike konke, uyafuna ukuthi akwenzele konke. Vuma ngezenzo zakho, vuma ngokuphulukisa, uvuma ngokulahla konke, ukudela konke, khona uzosisiza wena, because it's all about you, it's all about umphefumulo wakho, it's all about wena okwenzayo, so that sizokwazi ukusindiswa, so that sizokwazi ukuhlengwa, so that sizokwazi ukwenza intando kaBaba ohlala ekhaya ezulwini. So Nkosi nje mina nisize kakhulu, nibuyele kuJehova, nisaphila, ngaze ngaphelelwa isikhathi, ngaze ngashonelwa ilanga.
ungakhohlwa zikhona ezinye inkundla zokuxhumana, TikTok, Instagram noFacebook. Ulihle Themba Mzobe lo. Sorry, Ulihle Themba Mzobe lo. Inkosi nje ibe nani, inobusise kakhulu, andize phakade. Amen.